Asibani. Anamoto. Damn. Ninjani? Asungiba ukukhoyisa mina niyangazi mina. Udetective mina. Niyangazi detective? Udetective ngiyovela namasi. Ya. Madoda, yazi ikhulu abafana engibafuna abahluphayo khona la. Niyabazi? Baningi ngalentwana le King. Ya, lo mfana lo King lo omncane lona uthi ungakuphi lo mfana lo? Ayisibone ngala jika ngale khona le. Okay, nina niphetheni lapha? Aniphethe ngalutho. Zali, phakamani. Ngaloku nihlala phansi. Banunge lapha. Ya. Alright. Oh, nithi uyangakuphi? Oh, uyengani? Alright, ya, angizombheka ke bafana bami ke. Nibe right, niphatheni kahle. Sure. Uzobuyana. Ngiyayithemba vele. Ngiyayithemba le. Ngiyayithemba. Njengoba ngibhekile, ngiyayithemba. Ama King vele ngabuya na. Emqava uSpanner. Ngiyayicaba. Ndothi uSpanner uzoyikhawathi le. Uzoyilimaza sure. Mara maybe ngiyazibambela le Spanish. Sho kanje. Mara amasaplumele ni vele ntona yami. Hayi siyosibheka vele lesi. Yeah. Si. Jaya kunini kuyasihamba la. Labafana laba ngathi bakuphi? Labafana bangikhombe nje eduze. Bathi bala eduze. Hayi. Nama ngisafuna next manje. Kambe emahlathini nje asisithole indaba zethu. Hayi. Yabona emvasisi le ntona lezi kule flight la azisezi manje khambani ngiyabona sizikuphi manje azise. Ngakwenzakaleni? Actually my King yabona izolo. Mangivela lapha ngiyabona ngihlangana nale ntwana uStapoka ever since vele uPablo athi yangitrainela yabo. Hayi sikofu vele uba nalento ukuthi athi ngi-attack lento ngithi hayi makancane ngoba yakhumbula nasemdeni ngathi mina ngizoshaya isikolo ngize ayithi hayi athi ngi-attack ayabona King sabambana lapha sabamba manje King inkinga kuvele enye intwana njengoba nithi benilo kuyinebani ke manje uthi shayele lento ngishayile King maka inkinga kuvele enye intwana nyana nje angiyazi iqhamuka phi le ntwana intwana yavele yangitsha yangishaya King awaphansi nami ngiyazibuza mayuthe kuphi leyo ntwana uyekeleni King nami ngiziphapha mase ngivuswa usikhofu lento le usho ukuthi wona ikushayile King ayingishange knockout le ntwana angicava ukushuma iskimane naleyo wathi angicava uma ka King ayintshile le ntwana le batshele ubani shoot le ntwana lezi bezimlandela kusho kona ngoba nami King nasebusona ngiyibona ngithe mangisadila noStapoka ngiyabona le ntwana lesi seyiringa nami and ngiyayifanisa intwana khona maka ngicava ukuthi ngiyifanisela vaya hayi ngiyayeke ngiyabona ingidla ngirakele le ntwana ngiyawa phansi phapha muskofu sekayangithatha masithini le ndaba manje sikhona abantu abasiphimpayo avele ngoba le ntwana ifike kanjani ayangazi King yazi angicava hayi yakushaya Bungudo. Yibo lapha. Esababamba namhlanje. Yabona namhlanje. Hayi la ludlile namhlanje KFC. Yibo labantu bethu laba dala sibafuna la. Yibo. Sho. Yabona namhlanje angeke baphunyuke namhlanje. Yithi nabo. Asihambe sibabone. Sibabone. Ngabakhombisi kahle. Ya. Noma ndabona into yakho ihamba ishaya la. Hayi ngitangithandisisa ngenza ukuthi manje. Bantu bathi mayini akufiti enough. Hayi ngawari ngale making acabe ngizikhuphula umbese making enhla la konjile lesekokheni nini bengidlula inyanga la remember something sengidlula manje abantu esingabacazi manje ngiyakhumbula maka konjile trend manje hayi making alikho trend wena cabangisisa lento le and that is why besithina snipa into ezinjalo ngeke kube safe la yangibhekisa
Khata le. Angithi uye lami bahleli khona ngithi nawe lami bakhona manje. Ayi wena westi imali yethu wena estate wena manje. Ngabe isalary yami le yonke le. Hayi ayikho le ndaba yami. Sabona sithi. Ngitshelile ngathi udetective asingusayitsheni detective Ndovela manje. Hawu. Hey, kwate kabi manje. Yazi ngikwatile yazi. Hey. Yenze njani? Hey ibalekile le yansha manje. Injani manje? Inja yipi? Oh, le nja le yami nale nja le enye le yenu le yana. Uking ibalekile le yansha le. Ngale yami inja angiyakayiboni nja yami. Sikakayi. Hayi, bafuna ukuzingena indaba zenu la. Hambani la.